bafowethu akonakele kakhulu. Oh yes. Kulungile nje kulungile. Into nathi leyo sayitshelwe ezulwini ukuthi kolunga konke masingenile ekhaya ngoba sesihlupheke kakhulu futhi sesishayeke kakhulu futhi abanye bethu iqiniso ingane zakwethu sesiphelelwa amandla ukwenza nomthandazo usavuki ngendlela kwakufundizwa nje lakhe umnini mandla onke sekumqansa manje noma ufunda ngoba usugcina idoctrine kodwa ayisekho into ekuholayo ukuthi funda noma dlana lesi sinkwa manje into edala ukuthi ke sikhuphuke emfundisi uPakisi size kule ntaba hayi ukuthi zikhona izinto mhlawumbe ebesingazenza nje nako akuyona iexcuse esingayinika uNkulunkulu ukuthi kukhona esingakwenza sitshela abani umnikazi wempilo ongathulisa yona lento esikuyenza awusanibona leli sonto lesikhuphuka into eyodwa nje mina into engizelela ngidabuka lekude emahashakhatheni ngikhuphukela ukuzogcwaliswa mina nje manje uzomhlophe ngikhuphukela ukuzogcwaliswa ngoba isikhathi sasiside sihamba nekade sinakho kushawa iCovid nekade sinakho kushawa ungahlanganyeli nekade sinakho kushawa ukwahlukana kwemandla lenkosi sakhonza kanzima sikhonza amapassage yaphela into ngaphakathi manje bese sifuna indawo kuphela esothi uma sesisondele kuyo iphindile ithi lifike awubonisani church of God bonisani bandla lenkosi sikhuphukela kwagcwala la asizelanga nasonto lamuntu asizelanga nasitatata la owasiwe umhlaba wonke manje umaziwa phosenzeni ngoba ungawusho kodwa uthola ukuthi ngaphakathi ayikho into esitatayo asizayenza sibe lapha wengathi nkosi sizagcwalisa lento yakho sitata ukuze mesisho sivele sisuthisa amalapha sithi uma sithi sitata kunyakazito kwakude anganyakaziswa ingoma kodwa nyakaziswa ukuthi umntasho yusuthi silas ngagcwaliswa lapha angazi mina ngizokwenza lapha noma nizobukana noma nizoshutha kodwa mina ngizorefila I'm here to refill fresh anointing fresh Jesus fresh anointing uma ngehlala kufanele ngehle uqobo luphinda phinda awusanele ngelisonto sizawuphumalana sizawuthandaza abantu base bathi sithandaza ukuthakatha yini nasi izinto zilunga fast nasi izinto zisheshe zilunga nasi sigcwalisiwe sifana manje asathandaza abantu abayempty ithini manje angakuma uselana kumnandi ngoba akusisonto lamuntu and mhlazana kwayisonto lamuntu uNkulunkulu uyawuthutha hambe ngoba le intaba kaJehova le sizala sizoguqa sizogcwaliswa la sifika sikhohle nokuthi siyabena bani sithi baba sasilapha uyaza ngikho right ngicela ukunezele ngigcwalise manje ade Nkosi yami sigcwalisa uNkulunkulu kule ntaba abaprofethi iqiniso ngoba sebakhona nabo banamanga manje ngoba abaprofethi aba-empty nabahlabelelayo bahlabelela ngephimbo elimnandi ba-empty noshumayela iseshumayela ulwazi alufunda esikoleni ba-empty sikule ntaba Jesu ngoba sifuna ukuzogcwala manje sifuna ukuzogcwala into abuhlungu ngalokugcwala ukuthi akunabishop
ufuna ukuthi leyo apostoli uyigumule njengeduku ilahle kude. Bese uthi baba mina usebenzile wakathuza ngilaxutshana apostoli. Walisa mina ke manje ukuze upostoli bakho usebenze ngamandla kimi. No, mfundisi uPakisi angiyazi nongibizana yona lapha kodwa ke nami ngizwe kuthiwa awufunde ukhona umuntu ofunda kamnandi lapha. Ufunda sakushesha sakwenza njani ngenzela ukuthi ngithandaze ngoba ngizokwenza umkhuleko webandla ubunye bebandla. Siyakhohlwa manje ilamagama ethu amakhulu Apostolic Faith Mission no Church of Zion Gospel Church. Siyakhohlwa ngoba kubonakala ukuthi kanti kushuthi igama lesonto alisizi lutho uma uNkulunkulu nathi. Ngoba nakho phela basivalelwe. Yenzeni apostolic? Ngoba sivalelwe nje. iGospel yakho yenzeni njengoba sivalelwe nje? Hayi, ikhuluma iqiniso phela manje ukuphikiseni. Uyabona manje ukuthi umuntu ukushuthi lana uma uzosebenza ngama-4 walls of the church uzofa. Ngoba kahle kwabandla lelo sekufanele manje sazi ukuthi ibandla kulona isonto akusona indonga kodwa ibandla uwedwa. When you are alone, you are the church. How can I preach to somebody? When you are alone, you are the perfect church. Uma uhlala nabandla ulona ibandla, uma ufuna ukwazi ibandla iba wedwa. Then you are the church. Then you are the church. You don't tell us name of the churches and then you say isibandla sibandla. Yabona njengoba sina asilona ibandla kodwa uma sesehla. Yabona uma sesibheka sansi. Omunye seyale, omunye seyale esayedwa. There is a church. There is a church. There's a church. Fanele sikubona wedwa ukuthi you are the church. Mase uhlangane nabantu asididisa. Asiboni kahle. Sifuna wedwa manje. Ukuthi uma wedwa mengathi wafela uJesu na uwedwa. Wenza njani njengebandla? Hawu, ungafunda yini? Ithini manje lento? Ithi Apostoli Mnyeni siyabonga baba. Efesu chapter 4. Hawu. Chapter 4 ukhona ufunda Efesu chapter 4 angifundele verse 18. I mean Efesu chapter 5 angifundele verse 18. Imvu lifikile yona imvula Yesu yona imvula kamoyo oyingcwele sikhuphukele yona sikhuphukele yona sikhuphukele funda khona fundayo ingada kwayiwayini haye kuvela kulo umhumeko kodwa nithwaliswa ngomoya. Okay, ngicela uphinde uqale kabusha mama uphinde uqale kasha. Ningadakwa yiwayini. Kuvela kulo umhumeko. Manje umpostoli ke ngizawuthesha ngithandaze ngicela ungithamele edladla mfowethu ngoba mina nawe siyazana. Ungithi nje isandla ukuze ngithandaze. Now umpostoli Paul la ukhuluma indaba enkulu uthi ningadakwa ukhuluma nebandla ningadakwa iwayini. Ningadakwa iwayini ngoba kusho ukuthi wayesekhuze uma ufunda from phezulu wehla uzothola ukuthi ukhuza izinto eziningi nemikhuba eminingi emabandleni. Uma sefika la ku18 uyangichama uthi ningadakwa iwayini. Akabakhuzi ebakhuzela into engayazi ukuthi iwayini lele bakhuza kulona lenzani. Yes. Ungathabayeke kanti awazi leyo nto kufanele bayeke yenzeni. Umpostoli umnandi manje lo mpostoli uthi ningadakwa yiwayini ngoba uyakhaza ukuthi ngobani
ngoba kulo iwayini kukudaleka umhumheko. Hayi ke mina ke nguhafu mzulu ke bakithi angilazi le gama lomhumheko kodwa ngilithanda lapha lesingisi lithi in wine there is death. Hallelujah. Ewayinini kulokufa. What? Ewayinini kulokuchitheka nobhubhisa. Kuzothi when you have wine you have destroyment. Kuzothi uma unewayini unamandla okuchitha. Hayi bakuyakhuluma ngeli sonto. Manje ke usethi ke kodwa uma niliyeki iwayini enzani lokho? Nigcwalise. Ngamandla ke manje. La kufuna ukuthi ibandla ligcwale kulesi sikhathi. Hallelujah. Kufuna ukuthi ibandla ligcwale. Nawu ke uthi nigcwaliswe ngamandla kaMoya. How? Apostle Paul, what are you saying to the church? Apostle uthi iwayini namandla izinto ezenza umsebenzi owodwa emntwini. Nizongizwa kodwa kusasa. Umuntu mayedakiwe thina ke sike samhlaba siyabazi. Uma uke wadakwa ubhiya nje noma ngabe ikhothe yodwa noma amabili. Uma uke wadakwa kahle ulahlekelwa istep, ulahlekelwa indlela yokuhamba. Awuhambi lapho uthanda khona. Kodwa uhanjiswa yiwayini elingene kuwe ngaphakathi. Uyithola ungakuthi uyaphambili uyithola usuhlehla. Liphi ibandla elizothi uma ligcwele kahle uNkulunkulu ethi lingahambi ngaleyo ndlela kodwa hambani lapho ngimbizele khona. Sihambe noma kungasemnandi kodwa sihanjiswa yinto egcwele ngaphakathi kithi. Sanibona ngeli sonto. Hallelujah. Fundisa upractice umuntu xa esesele kakhulu utshwala. Noma umuntu xa efuna ukusela kamandi efuna ukuli enjoy iwayini lakhe.